yezisebenzi iCommunication Workers Union ivale imigwaqo engenela eSABC namhlanje ekseni. Lokhu kwenzeka nakuba ibhodi leSABC likhiphe isaziso sokuhoxisa ukudilizwa kwezisebenzi izinsuku eziyisikhombisa. Lokhu lithi likwenze ngoba lifuna ukuvumela izingxoxo phakathi kwalo, izinyunyana kanye nezinhlaka ezehlukene elisebenzisana nazo. Kepha ke izinyunyana ziqhubekile nomibhikisho wazo zethi zifuna kuqedwe nyalo lohlelo lokudilizwa kwezisebenzi hayi ukuthi lumiswe okwesikhashana. We've seen that letter through media means. Officially, in terms of Section 189, you'll have to write to the parties that are involved in the process. And if the process was genuine, they should have written to us via CCMA, like they did on the 18th of June when they implemented Section 189. Firstly, to respond to our demands, because the strike that we have is based on the demands that we have, and our demands are very simple. Two of them is to withdraw all the dismissal letters that they've given to workers. Two is to abandon the restructuring / retrenchment process at all. If the SABC board is serious about this process, then they must withdraw those termination letters, and we should start from scratch and then deal with the issues. Ukumiswa isikhashana kwalolu hlelo kulandela izinsuku kusuke izidubedube emahhovisi ezindaba zeSABC ezweni lonke emva kokuhlinzekwa kwezinye zezisebenzi ngezincwadi ezibalula ukuthi izikhundla zazo azisekho mqoka. Zingamakhulu 4 izisebenzi ezithintekile ohlelweni lokudiliza eSABC.